Lo muzi kumele nihlalile kuwona ningakafi, awuzokuba umlando wokuthi oma bebefisa ukuthi, kodwa lo muzi kumele behlalile kuwona. Sengikhuluma isibusiso sokugcina esithi kungekudala uNkulunkulu uzosihlelela sinomama, sifuna ukuyoma leyo site kanje ngenyawo sime khona. Lisho la iBhayibheli lithe la sibeke khona amatshe unyawo lethu, leyo ndawo sesihle. Isibusiso sikaNkulunkulu asibe phezulu. Cela mama sihlanganise izandla zethu thina kanje nawe. Konke baba esisikhulumile phezu kwempilo zabo, sibonga ukuthi kuyenzeka, sekwenzekile. Akukho madimoni azovimba, akukho madimoni azobabulala, akukho bathakathi abazovimba. Sivulela imithombo yengcebo, kwenzeke njengalokhu sesikhulumile phezu kwempilo zabo, phezu komndeni yabo, ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha, in Jesus' name. Thank you. Amen. God bless you.